Topic yanamhlanje sikhuluma ngayo, sikhuluma ngokuthi idlozi liyakuvuma yini lokho ukuthi uthandane noKhehlelezi uhlukane naye. After isikhashana ebese uyambuyisa futhi uhambe uyomlanda. Noma uthandane naye usisi, thandane naye microphone igama lakhe lo sisi microphone. After 1 year usuyomlanda futhi usuyambuyisa futhi la ekhaya, noma ubumlobolile but usuyambuyisa. Lizokushaya yini idlozi noma lizovuma? Yelinye ilanga ngithema ngikhuluma ngathi mina kukhona abanye abantu abaphumile empilweni zethu engeke sikwazi ukubabuyisa. Hayi ngoba singakwazi ukubabuyisa, kodwa ingoba bavinjwe yinkulumo abathema bephuma bayikhuluma. Ungizwe kahle. Hayi ngoba bengeke ngimbuyise, bengingambuyisa. Kodwa inkinga ukuthi izinto ayikhulumile, inkulumo ayikhulumile mayisuka yizona ezenza ngingakwazi ukumthatha. My question today is, kungenzeka yini umuntu uma senihlukene umbuyise? Kungenzeka kuba wengane umnike the second chance? If yes, why? Idlozi liyakuvuma yini lokho noma likuvumi? Hleli kuvuma isikhathi sethu njengamanje it's 27 minutes before 5. Kuyenzeka yini umuntu mawuthandane naye esenihlukene ebese uthi no, let me give him or her a second chance? Kuyenzeka omunye umuntu uthi mawufuna ukumbuyisa avinjwe amagama wakhuluma uma senihlukana. Kunamagama wakhulumile sisi wami uma sohlukana nalo wabhuti, kodwa manje ngeke akwazi ukubuyisa. Bhuti wami uthema uhamba kulwasisi kunamagama owakhulumile, kodwa manje iwona lamagama akwenza ukuthi ungabuyi. Ngicela ukhulume nami njengamanje ku WhatsApp line yami 0659337172 0659337172. Kuyenzeka yini ngiyafuna ukumthatha lo sisi back, but inkinga ukuthi amagama wakhuluma iwona ngivimbayo. Mina Khehlelezi sengimthathile, but manje ngiyabona ukuthi izinto ziyasebenza noma cha azisebenzi. Kunalento ejwayele ukushiwo osisi mabefika kumina esigodlweni, kodwa Khehlelezi ubaba wengane. Sengimthatha ngoba ubaba wengane. Baba wengane akade 10 lo sisi. Hayi man, asibukene emaqandeni manje, it's time. Bona ubhuti angaze ngibezwe bethi kodwa inkinga Khehlelezi umama wengane. Isikhathi esiningi mase bedlulile badlulile. Wena uthini ngale topic? Ake siye ngomeni. Dumane ya dumezizwe. Ngisho ngambiza mbizweni. Yosonka kubanja mancane insizweni. Ingoma yethu laphana kuhlengiwe, umamhlengiwe Mhlaba ethi nangu umthokozisi ongenzeka uyathokoza nawe ulele lapha engutsheni. Asazi ke njengoba iweather injeni ukuthi wena ubambe bani. Ngiyamthanda umuntu obanjiwe njengamanje olikhokhelwe. Angimfundi lo ngakhokhelwe. Awumtshele lo boyfriend uthi okugcina namhlanje ungilalele noKhehlelezi ungangikhokhele kuyisikweletu. Khehlelezi akayifuni leyo nto, ngiyaqalekisa lelo thanda. Yabona especially nje manje na 3 years 2 years ni busy, ubusy now ubhuti, kodwa akaya ekhaya kini. Ngitshela ukuthi Khehlelezi uyayiqalekisa leyo nto. Ngiyaliqalekisa kuthiwa ngesilungu ayikhes. Angazi yini esilungu, kodwa ke khona ngithi fire kulolo thando lolo. Thando lunjani ongaphi ubhuti ongaye ekhaya? Ngeke ningadlali ngengane zami. Ingane zami lezo bobhuti iyane ekhaya. Niye khona ake sihlala ama voice note. Ngoba namagama asuke sangibusa ngoba imizi ichitheka kanje ngoba kuyaphithizwana. Igama nje umuntu asishilo liyanamathela ngisho ngingaxolelani, kodwa nje lokho ukukhumbula. Ngiyabonga nashiwo. Wena mkhulu awazi ayikho into ebuhlungu amagama abuhlungu umuntu owazi ukuthi uyamthanda bese emva kwesikhashana abese ufuna ukuthi abuye back kufundele komkhulu ngoba bowusethandeni ayisekho uthando noma ngakamnikeza yena sekuyoba nzima. Siyabona futhi. Siyabonga sisi, siyakuzwa laphana ukhuluma Siswati, ukhuluma Sindebele. Siyabonga kakhulu. Ake sithathe
ama-calls njengamanje sizwe ukuthi abantu bathini. Vuma sawubona. Vuma sawubona. Sawubona Vuma. Sengiyakuzwa futhi ngiyaphila kunjani ku? Nazo-ke. Yes, ithini inkulumo? Angizwa baba. Hayi siyeza lapho ungasabi siyeza lapho uyezwa futhi. Danke khehla lami. 086 10 10 300 086 10 10 300 sikhuluma ngokuthi ebehambile lo bhuti lo sise bengimkhiphile empilweni yami kodwa inkinga ngithe mangimkhipha khona amagama washilo ahlala lamagama enhlizweni yami ahlala ngihlaba yazi ngeke ngakhala ebusuku ngakhala ngalala ngikhala ngithi ke ngempela lo bhuti ngoba kwathiwa ngithanda pho indaba ngibize ngesidwedwe kubhlungu ukubizwa ngesidwedwe qaphela ulimi luyisitho esincane kepha liyabhubhisa kungenzeka ubhuti uthe mayiphuma noma usisi uthe mayiphuma khona into ayishilo yabona sisi uma uzobiza umfana ngosikhotheni kodwa lo muntu uke wamsendela ama message uke wangalala lukushisa uthando umbiza ngosikhotheni ngoba khona ngcono sumtholile uyakhohle ukuthi lo muntu wakunika ingane lo muntu ebedela yonke into ekunika imali zokugibela ungakawuthola umsebenzi lo muntu ukufundisile ukuthola uhlupheka nisuke phansi usumfakela ama protection order uthi amaphoyisa kamshaye mshayeni lo sikhotheni ku right in lokho 086 10 10 300 Vuma sawubona sidlulela phana 086 10 10 300 ku right in lokho umuntu niqale phansi niphanta nonke kanzima just because usulitholile bhuti leliyathendela inzima usubona ukuthi sekunabangcono okufanele uhambe nabo Vuma sawubona Vuma sawubona yes bhuti kunjani Songezwa kunjani bhuti kuhle mhlekazi ithini into yakho kodwa hayi mina ngaxhomekeka mhlawumbe uba lo muntu lona lamagama kaphithileyo andiwakhe kanjani ndiwakhe kabuhlungu ayinokhawuleza umbuza ngoba ngiyithengisa mawuthandaza uthi sithethele lizono zethu njengoba nathi sinjani hayi sibathethelela I understand kusekuseni usalele right so njengoba uthandaza lo mthandazo I believe kufanele umthethelele futhi isn't that so Kake khehle sithi somthethelele nawo wakho ngoku ngale ntetho endiyithethileyo wavuma okay akuqhubeke umamele pha enqubeni yethu uyivuba sizawuyithini xa sithetha ngayo sizawuyithini egqibeleni uyeva thetha Ndabulela mhlekazi khawuqhubeke umamele ke tata uyaba kuhle bhuti 086 10 10 300 086 10 10 300 uhleli nodokotela uKhethelezi sikhuluma ngokuthi uphumile uthe mayiphuma wangibiza ngamagama wonke idlozi liyavuma yini ukuthi lo muntu abuye ngokakhethelezi Umesana ngoba izinto sezimkhanyela sezirasidiyeni wasuka lapho wathola nomuntu bengizwana naye ngoba losisi sifunele imali ethola nalomfana yabo sawubona dokotela njani siyaphila ninjani hayi ukhombe embasela hayi umuntu ehambile osamagama athize mhlawumbe kade ukhona la umsiza khona umlekelele into enethize ozatholana nomsebenzi mase kubiza ngokuhlothele sikubiza ngazo zonke into ey'fana nalento lo muntu ngelinye ilanga usuke bese sengabuya ithize uma kuthi uyamxolela angicaba ukuthi idlozi into elifana nalo ngingakwazi ukuthi limamukele ekuthini wakhe nawo umuzi umuntu ongawazingani ukuthi alinini nale ndawo yakhe angibona ukuthi hayi idlozi ngikakuvuma lokho mhlawumbe uma uqhubeka naye sengaba khona indlela ethize engingayenza engingakushaya ngayo ezophinde futhi livuse ubusuku kanti liyabona ukuthi umuntu osungeza lathina zobeka kanje ayisile akanathi akwazi ukukhuluma kahle nokuhlonipha indoda angeke akwazi ukuhlala nathi kuseke
uphinde-ke futhi hhayi uphatheke kabili futhi nezinto ezidala ukuthi ubothanda umuntu angene owami lo muntu. Siyabonga bhuti, awuhlale emsakazweni kanjalo, sizobuye uyizwe ukuthi siyiqeda ngokuthini. Siyabonga bhuti kakhulu, yezwa. Awuvele uluthi kancane nje, usheshise 20 seconds. Okay. Ungasabi bhuti, ngicela ekugcineni uthatha amanamba ami ngizowashiya. Namhlanje ngizoshiya nenye futhi private number yami. Abantu bangayithathi kodwa ithathwe wuwe. Ngiyabonga bhuti. 086 1010 300 086 1010 300. Ake uKhethelezi naye ichaze lento ngokuKhethelezi kokulapha. Ngokwasedlozini uma uthandane naye usisi, sisikhuluma ngokwasedlozini noma ngokwasemthetheni kaKhethelezi. Uma ngithandane naye usisi, uthe usisi sengimloboli noma ngamlobolanga, uma esephuma wangibiza ngomthakathi, wangibiza ngayo yonke into. Uthi umthetho wedlozi uma esebuya, especially ukuthi ebeselotsholiwe eganile la ekhaya. Uma esebuya bese ngibize ngomthakathi wathi vele lezi ngane akuzona zakho ini ngoba phela ukhona kade semtholile emjabulisi. Umthetho uthi akabuye nembuzi yokugeza umuzi azohlawula amagama awasho ukuze sibuye simngenise futhi isidala simamukele. Uma uyikhulumile into ngomlomo, wayisho lento yakho ngomlomo, kufanele ubuye uxolise ngesilwane uthi cha, amagama ami ngiyawahoxisa, ngicela uxolo ngokwesilwane. Engicabanga ukuthi kufanele manje into yenzayo, kufanele uzame ngaso sonke isikhathi ukuthi naye lo omunye umuntu noma ungamlobolanga uzame ukuthi lento yeni niyilungise. Maniyilungisa uthole into engathi isilwane kube yisona esisona azoxolisa ngaso noma kuthiwa umlobolanga phathi, ukuze nedlozi limukele, ngoba mali ngamukela idlozi lolo thando lufana nento engekho noma eyize. Phecelezi umuntu makuthi besehambile, uma nikhuluma nivumelana ungambuyisa, but kube nento yokugeza yokuthi uyangigeza, but it depends. Kwesinye isikhathi lo muntu wayezama ukubulala noma wayezama, but maye ukuthi wayezama ukubulala, ukhumbule phela ukuthi uxoshwe idlozi. So ngeke uze uthathe umuntu wayezama ukubulala exoshwe idlozi umbuyise back. This is Vuma 103, nihleli noDokotela uKhethelezi. Igama leshow iHealing Hour. Umuntu oqala ukungena siyakumukela ohlelweni. Uhlelo esijwayele ukuba nalo njalo kusuka ngoLwesibili kuze kuyoshaya uLwesihlanu ekseni ngo 5 o'clock kuze ngo 4 o'clock kuze kuyoshaya u5 o'clock. Siyanibingelela nonke abangenayo. Nenamba yethu eningasifonela kuyona 086 1010 300 086 1010 300. Ngitshela ukuthi wena kwenzakalani kuwe. Vuma, sawubona. Siphilile bhuti, kunjani? Yes, asihlale endabeni. Hayi, asibambe kanjalo bhuti, siyokhuluma ngayo futhi next week ku-open line ngoLwesibili. Ufone futhi uthi yangithinta mina le ndaba. Njengamanje sokuyi-past tense, sikhuluma ngomuntu othi manihlukene kwenzeka lemcibilisho engishoyo. Vuma 103, isikhathi sethu njengamanje it's nearly 8 minutes before 5 o'clock. Ngicela senzeni kanje, asivele sishintshe leli giya ukuze bangangisoli kakhulu nabantu. Asingenene ebantwini manje abafuna ukuhlola 086 1010 300. Kungenzeka uyafisa ukuthi uKhethelezi nawe akutshele 1-2 ngempilo yakho, ubone ukuthi ithini impilo yakho. 086 1010 300. Singene ekuhloleni. Ofuna ukuhlola njengamanje, uKhethelezi is ready to take him or to take her. Ngiready ukuthi njengamanje sengakwenza kwenzeke lokho. 086 1010 300 ngizokuhlolela live. Vuma FM ngizokuhlolela bukhoma. Ofuna njengamanje ukuthi simginqele amagula, sizokwenza lokho. Ake singeneni siboneni ukuthi umoya kaNkulunkulu uthini ngalo muntu oqala. Uthi umoya kaNkulunkulu lo muntu oqala uhluphekile. Ikhona into esichitho esikena, siproveni sizwe ukuthi izothini. Vuma, sawubona. Vuma, sawubona. Vuma, sawubona. Hello, Bhuti unjani? ngiyasihamba kunjani? Lalela ke before uqhubeke. Ngithe ungakangeni.
into ekuhlupha kakhulu bhuti wami isichitho kade ugeza isichitho sikhona kuwe ake siqale siconfirme lento engiyishoyo thani khehlelezo namanga noma khehlelezo uqinisile mina ngikaze ngageza isichitho angikaze ngizama ukukhipha lesichitho isichitho anginaso mina ngiright haya unamanga ngoba noma yini ngizama ukuyenza iphumelele noma ngifuna ukuhlanganisa kuphumelele noma yini ngenza yakwenzeki phinde umlalelo omusho ongenayo akhumbula ukuthi ukhehlelezo hleli la ngithe lo muntu engakangeni ngathi kade egezwa isichitho asigezeki nangu sekuconfirmile uthi umoya oyingcwele bhuti angukhulekise wahamba wena eqaleni wayozama ukuhlola wafike wanganeliseka uyangizwa ngithini umuntu wakuhlolela wafike wanganeliseka wahamba ungajabulile uhambile okwesibili uthema uyo kwesibili into abafike bayibamba babambe umadida esibongweni bathi isibongo sakho asilungile uzwe kahle ukhetheleza kakangeni enkingeni zakho ngisakutshela lapho odlule khona angithi uyangizwa ukuthi ngitho kwesibili kwafika kwathiwa kulungile esibongweni sakho okwesithathu kwathiwa kumele udla amagobo ongasekhaya komani makho confirma lapho bhuti lalela ke engushoyo kuwena namhlanje okufanele uyokulungisa buyela back bhuti uye ekhaya komani makho uma ufike ekhaya komani makho umama wakho umezokuzala kwaqale kwachitheka isisu kuye uthe makuchitheka isisu wathi mayiphinda wakhulelwa wena ulama umuntu owachitheka okufanele ugeze ngoba lo muntu uyabuya futhi ubelethe kuwena leli thunzi likhona that is why mawuyohlola babona ithunzi kodwa leli thunzi bagcine behlule kuligeza kuwe manje ke shuthi ngenza kanjani ukuthi ngisizakale zama bhuti ukuthi uhambe uyozofika ekukhethelezi ngoba bazohluleka abanye ukuyigeza lento unomndawo wena bazohluleka mina ngizokwenzela yona mahala free of charge uzothola ama direction ekugcineni manje uyazwa siyabonga bhuti this is Vuma 103 sizothatha futhi omunye okugcina noma siqale sichaze lento yethu iSlay Queen ikhona iSlay Queen number 9 Mercury House ukhona uSlay Queen laphana mawungaya ku Facebook page yami uzothola ama number wonke abantu abakuyo yonke indawo ukhona umuntu othe mina ngiyayiKorea ngicela uthathe inamba njengamanje ukhona nangumuntu engizombiza ubhuti uMusa osempangeni othe mina ngicela khehleleza ukudila nje nabantu abafuna ukukhoriyelwa bakhona abantu abakhalayo kuzo zonke indawo bafuna ukukhoriyelwa thatha ipen nephepha njengamanje thatha ifone ubhalele lezi inamba kungenzeka use Cape Town ufuna ukukhoriyelwa useMpumalanga useFree State useLimpopo noma ukuphi ufuna ukukhoriyelwa uSlay Queen owenze imanga ngithe mina mawungaphumelelanga uyobuya ibambezela ngoba nalizwi likhulume ngoSlay Queen ukuthi ngiyobawelisa ngayo lembiza 082 inamba kabhuti uMusa lona othi mina ngizobakhoriyela abayifunayo 082 960 7514 082 960 7514 082 960 7514 ubhuti uMusa loyana othe mina abantu abafuna ukukhoriyela ngizobakhoriyela ukhumbule mawuthenga eziwu35 kuya phezulu ngizokwenzela idiscount uyidayise ngakini and ngizobazisa abantu inamba yakho emsakazweni ngizokwenzela imarketing esifuna ukuthi lembiza ihambe isabalale izwe lonke nawe you are allowed to sell it ukuze abantu basizakale inhloso yethu sifuna ukubona ukuthi ubani lona ozweni ukukhetheleza amamiliyoni emnika ipresent athi ikhethelezi ngangingazi mina ukuthi empilweni yami ngiyobamba amamiliyoni ngayo lembiza izinto zenzekile sizwile abantu bethula ubufakazi bethi impela khethelezi ngiyaphupha ebusuku ngiyakubona ebusuku ufika kumina uthi silwa impi nawe ungibambisa izimpi sidlule ezimpini kungenzeka nakuwe izowenzeka lento ibe khona hamba gijima manje uye number 9 Mercury House e320 makuvulwa ubusuku khona uthi ngizolanda uSlay Queen yami ngizolanda uImediance udla uvala ihlazo ebomvu ikhona eGoli laphana ikhona 379 Mbilikicane Street ngiyeza bafowethu kusasa sizobe sisakaza bukhoma sise Johannesburg ngizobe ngisakazela khona ningilalele ngise Johannesburg iVuma FM izobe isakaza bukhoma kusasa sise Johannesburg lapho esobe sisakazela khona ngizobe ngikhona noSlay Queen eSoweto eJulius laphana inamba yaseJulius it's 073 8128
480 uMakadudu 073 8128 480 eJulius eGoli imbiza uSlay Queen ikhona siyaslayleya laphana ku ladies house senza njalo izinto zenzeke amaphupho akho ahambi kahle izinto zakho zivalekile uthi khehleleza ngeke ngikwazi uku-afforda ngithi mina gijima uyitholela uSlay Queen abaseGoli abafuna usizo kumina kusasa ngicela ushayelo 4 o'clock usuphakathi 379 Mbilikane Street usuphakathi ngizobe ngikhona eSoweto ePinville eGoli kusasa ngizobe ngenza izinto zenzeka ngiyacela uthatha isibusiso sakho njengamanje uNkulunkulu akubusise ngicabanga ukuthi siyohlangana kusasa same time same place sinobaba uSithembiso Zondo inamba yase office 032 948 6017 inamba cellphone number yami uzoyithola laphana ithi yona cellphone number yami 079 340 544 3 and then eka Slay Queen mawufuna uSlay Queen inamba ithi 072 1234 976 072 1234 976 ubhubesi ikhona laphana 104 Retief Street ePMB Pharmacy ngakaBoy uNkulunkulu anibusise nginithanda ngothando lika love wena nomndeni wakho gijimiyo le Slay Queen wakho ungatholwa icorona please izonivikela nomndeni niphuze nomndeni nonke siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise same time same place kusasa Dumane ya dumezizwe Ngisho ngambiza mbizweni Yoswa ngakubanda mancane nsizweni Umlaphi